Bingelele bafowethu sizweni sonke sikaMthaniya kuphi nakuphi lapho kuzofinyelela khona lo mbukiso esiwenzayo njengamanje. Lo libingelelayo uNelisana wakamngazi Sibongo odabuka phansi eMzimkhulu esigodini saseDumakude abafundile bathi lapha ese-Antioch. Bafowethu njengoba ngilapha phambi kwenu nje ngizonethulela umsebenzi wami wesibili okuyi-album ozophuma kuyo le nyanga esikuyo njengamanje. Lo msebenzi bafowethu uzotholakala kuzo zonke iy'ndawo la ku-download-wa khona ne-CD uzoyithola futhi uma uyidinga. Ngicelela nje i-support bafowethu nengoma enkulu ngiyanithembisa futhi. Ngicela nokudlulisa ukubonga ey'nsizweni engisebenze nazo okuwuMthandi waKalanga noKhulekani wakaXaba. Ngicela nje bafowethu kungabi mude ngiyigoqe khona lana, ngiyabonga kakhulu.